Audio Jungle. Audio Jungle. Ningizimu Afrika nendawo enkashana kamenzi yaphuza umlanza ngameva. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona leli phipho njengamanje ngikhumbuza ukuthi lambe igama ngimfezeko untuthu ngakho malo bathi la sibona amakomenti. Manje lapho semusha kuleli khasi zophinde ngicela nje ukuthi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu zenzeke izinto ezwenzakhile lawo engane zakwethu kubika ukuthi ekusemzimkhulu ukubika ukuthi ke ingane iphendula umkhovu yahlalisa endlini iminyaka emibili yonke umidle phakela isitsheni sokudlela izinja amanzi kubika ukuthi ifakela kuvascom yokugeza iphuzele khona. Umama wengane kuthiwa kuwashona yasala noma wayo omncane okungiyena obeyenzisa yonke lento ngalendlela engekho right. Kuthiwa kibelala phezulu kwendlu ayikhulele ngamaketango into ke eziyasiza ufika amakoti omusha okuyena uzobona yonke lemkhuba ke esibikela amaphoyisa ngokukhulu ukuphazima ke sokubika ukuthi udaba lusemaphoyiseni. Nansi wengane zakuthi ivideo ingane uzibonele ukuthi ke besiphendule kanjani umkhovu laphana ingane eyabantu. Kanti kodwa hlala comment section ke ngizolwa kuvo ke ngalolu daba. Nansi ivideo ngila sponsor ngipoma kanjena nibe nosuku lomnandi ngithanda khona. Nansi video. Molo nani ufuna ukudla? Ufuna ukudla? Yini uhlale tata umntwana uhlale lo mntwana la endlini? Uhlale lo mntwana. Dala ngiyiphakamele indaba yakhe. Jesus, my God. Jesus. Dala ngiyiphakamele indaba yakhe. Oh, my God. Oh, God. What's that means?